Kwashaya umsombuluko ongaliyo mbukeli bekuyimpela sonto endeke kwabanye kwazise phela bebematasa ke ngezinto ezahlukahlukene uyabona njengamanje Nkosi yami sebeyayihudula sekumele ukuthi bavukeke baye emsebenzini lithini ikhanda lapho lithi nke akungeni kwasakudla wakusizike ngoba kumele uye emsebenzini ishona khona igama lami nguNonxolo kwaMwalihle abanganele imhlophe qwa kanti ke igama lohlelo mbukeli Ekhaya Jikelele kuningi esikuphathele khona ohlelweni indaba ezemidlalo njalo sawubona na yebo unjani siyaphila hayi ngiyabona uyaphila bukeli ke masibotise ngalensasa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo singena ke kwinkqubo yethu yeEkhaya Jikelele sininzi ke izinto ezithe zenzeka kule mpela veki sisuka kuyo eziquka kaloku ukubhiyozelwa kosuku labantu abaphila nokukhubazeka elinye ke lamanqaku athani kumdla koko kusemdleni woluntu kokuba kaloku inkundla ephakamileyo ePitoli igqibe ngelithi inkqubo kacimicimi wombane ayihambisani konke nomgaqo siseko welwi nanjengoko kaloku inyasha amalungelo abantu kuninzi ke mbukeli esakuphathela kona njengoko etshilo ugqa wam ewe kaloku ndimlo ukhelosa kalubisi umadlo ngothamathenga wetyala masijonge eziphala phambili kule yure. .443 children under the age of 8 that were in those buses without any parent or any guardian. Kuna ingane engaphezulu kwamakhulu amane ezihlengwe iziphathimandla zomthetho emngceleni iBait Bridge kukholakala ukuthi lezi ingane beshushumbiswa zilethwa kulelizwe. The exam has certainly proceeded without any major disruptions nor serious acts of dishonesty that may have compromised the integrity and credibility of the examination as a whole. Inqonyiwe indlela imviwo zematriki ezibhalwe ngayo kule nyaka. Kuhlengwe ingane ezingamakhulu amane namashumi amane nantathu emngceleni iBait Bridge okungumngceleke ohlukanisa iningizimu Afrika neZimbabwe. Lesi sigameko senzeke izolo ebusuku lezi ingane okukholakala ukuthi ziyashushumbiswa bezise emabhasini amabili abelibangise kuleli. Umkhankaso obuholwa umnyango wamaphoyisa ubambisene nowezasekhaya kanjalo neziphathimandla ezilawula ukusebenza kwemingcele. Kubikwa ukuthi izingane bezihamba ngazodwana kanti zibese zibuyiselwa eZimbabwe. Ukhomishana wokuphathwa kwemingcele ukholwa ukuthi bezishushumbiswa. They were able to stop and search about 42 buses trying to enter the Republic, and out of that we found 443 children under the age of 8 that were in those buses without any parent or any guardian. Kusenjalo abezokuphathwa kwemingcele bavivela isikhathi samaholiday asehlobo. So in this period of 2023-2024 we anticipate a full recovery to the pre-COVID average number of about 6 million people who are supposed to be moving out of our ports in this period. Ngalesikhathi kuzokwelulwa amahora okusebenza ezindaweni ezithathwa njengezibucayi emngceleni yezwe kuphinde kujutshwe nezisebenzi ezengeziwe. We will be deploying additional 380 additional personnel to the selected busiest ports of entry to assist with the delivery of services as well as the provision of technical support during this period. Uqhube wathi bakulungele ukubhekana nohlelo lokucisha konga ugesi kanti bangaphezulu kwezinkulungwane ezingama50 abantu asebevinjelwe ukungena kuleli ngongemthetho kusukela ngoMbasa walonyaka. Iqhatyelwe izandla indlela imviwo zematriki ezibhalwe ngayo kulonyaka. Umphathiswa wemfundo esiseko uNG Mutshekga uthi yonke into ihambe njengoko becwangcisiwe. Lezivivinyo bezingenazo izihibe ezijwayelekile kweminye iminyaka. Kulonyaka akuputshukanga ngisho elilodwa iphepha. Impikisho ehlanganisa ukucekelwa phansi kwezikole nayo igwemekile. Uhlelo lokucisha konga ugesi nalo alizange libaphazamisa abafundi kulandela isivumelwano esenziwe iEskom nomnyango wokuvikela izikole ngensuku la kubhalwa khona izifundo ezidinga ezobuchwepheshe. The exam has certainly proceeded without any major
disruptions nor serious acts of dishonesty that may have compromised the integrity and credibility of the examination as a whole. Kusenjalo ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uzwakalise ukukhathazeka ngamavidiyo asabalalayo abafundi bakamatikiletsheni bephuza amanzi amponjwana emcimbini yokuqeda izivivinyo. Clear that as much as the time it really is the time for celebrating, hundreds of our children are overindulging in alcohol, binge drinking, and even finding themselves with the law. But you must understand that adulthood comes with lifelong responsibilities. Ukuma kwakuzoqala izikhungweni ezehlukene ezweni lonke kuleli sonto elizayo. Bangaphezulu kwezinkulungwane ezingamakhulu ayisi-7 abafundi ababhalile ezikhungweni ezingaphezulu kwamakhulu ayisi-6 ezweni lonke. Ilungu lesigungu esiphezulu se-ANC uDavid Makhura ligxeke i-DA ngokuthi ifuna ukusebenzisa usihlalo we-First Rand osephuma esikhundleni uRoger Jardine ngenxa yebala lakhe kanye nomlando wakhe wezomzabalazo. Kunembiko ethi umholi we-DA uJohn Steenhuisen kanye noHelen Zille babe nomhlangano ngasese noRoger eKapa ngenhloso yokumnxenxa ukuthi kube uyena ozohola umbimbi lwamaqembu anesivumelwano sokubambisana ukuketula i-ANC ebandleni okuphatha. The multi-party charter is not going to go anywhere. They are not going to succeed. They can keep trying to find one black face after another. uMakhura uthi i-DA izama ukuzakhela ugazi kubavoti njengoba ifuna ukufolosa ngoRoger Jardine esebenzisa isinsundu sakhe kwezomzabalazo. Parties that are part of the multi-party charter are trying to find some credible black people that they will make their face. Their agenda is different. Their agenda is to hold back the march forward, the transformation of our country. But they are looking for candidates. Is it new? No, they have done that before. They tried, Helen Zille tried to get Dr. Mampela Rampela as a public face of an agenda of the DA. Odabeni lokubambisana kwe-ANC ne-EFF komasipala abathile KwaZulu-Natal kanye nase-Gauteng, uMakhura udalule ukuthi lesivumelwane sifana nenhlekelele. I-ANC yabucubungula kabusha ubudlelwane bayo ne-EFF. We have criticized a coalition with the EFF is absolute disaster. But we also say the DA is an anti-transformation force. Working with the DA will be an absolute disaster. Amaqembu amaningi ezombusazwe asengene esigabeni sokukhankasela ukhetho langonyaka ozayo. Ngingusamkela Maseko ngibikela izindaba ze-SABC eBoksburg. I-SACP ithi ayikatshintshe ekufuneni ukuhlengahlengisa umfelandawonye ne-ANC neKhosantu nanjengoko kujongwe kunyulo lukazwelonke kunyaka ozayo. Isigungu esiphezulu esithatha inqumo ze-SACP sithi ukuhlelwa kwabusha kwalomfelandawonye kufanele kubandakanye ukubamba iqhaza into nokubalwa kuzo uhlu lokhetho okufanele libandakanye ukusebenzela abantu ngobuhlakani. Everyone on the list must be subject to the accountability to the alliance and the people over and above their individual alliance partner. What the representative will say in legislative and executive organs of the state must also reflect the perspectives of the people at large and the alliance as a whole, as opposed to one alliance partner. Lenhlangano iphinde yagcizelela ukuthi kufanele bathathelwe inyathelo laba bathinteka ekukhwabaniseni amandla erandi. They must be charged with corruption. While fining the banks and other traders is important, the fines are too low, mostly at 10% of their annual turnover, and must be increased. Moreover, alone the fines are not enough to deter the manipulation of our currency, given the astronomical profits that the implicated banks control. Odabeni lwaseMiddle East SACP iphinde yaqinisekisa ukweseka kwayo abantu basePalestina. Israeli leaders must be held accountable for this genocide. The Central Committee also reaffirmed its support for the intensification of the boycott, divestment and sanctions campaign against Israel. The SACP will push this campaign forward.
Umengameli waseFrance Emmanuel Macron uthi amazwe asethuthukile ayimisela ukweseka sathuthuka ngezinsiza ezolungisa ingqinamba zomthelela uguquguquka kwesimo sezulu. uMacron uthi iNingizimu Afrika isibonelo samazwe asetholelo lusizo. Namhlanje kugxilwe kakhulu kwezempilo nokuthula. Izinsiza ziyadingeka ukulwisana nokuguquguquka kwesimo sezulu kanti iFrance ithizimisele ukulekelela. This is an international community work, and I think we have to commit and to help emerging and developing countries to do much more by getting more finance. We need more solidarity for that. And this is exactly what you signed in South Africa with the JETP initiative. I put $1 billion on your transition precisely for this reason. Umkhakha wezamabhizinisi ezwenikazi Afrika nawo uthi umungomumo ukufaka isandla. Africa bear the brunt of climate crisis, and Africa should be at the table, and that's why COP28 is very good. That Africans are here, we should be part of the solution because we're suffering. We suffer a lot more than we contribute. Izikhungo zemali kuleli zwekazi zifuna ukusebenzisana nezikhungo zakwamanye amazwe. And that's why the African Development Bank launched a very bold program together with the Global Center on Adaptation called the Africa Adaptation Acceleration Program, or we call it simply AAAP, is to mobilize $25 billion to support African countries to adapt to climate change. And by the way, that is the largest effort on climate change globally. Lezi ngezinye zezinto abahambele lenqonqothela abazobe bezidingida kulezi insuku ezizayo. Ngethemba lokuthi iCOP28 izoba yimiphumela emihle. Enkosi kakhulu mbukeli ngokuba uhlale nathi usasibukele apha ekhaya Jikelele. Uyoqonda ukhumbule kaloku mbukeli into okubana si ekhaya Jikelele asonganga zandla koko siqhusha lazo uqiniseka into okubana sikuphakela konke okuqhubekayo apha ekhaya naphesheya kwamalwandle. Kanti ke mbukeli uyoqonda ukhumbule into okubana inkundla ephakamileyo yasePitoli igqibe kwelokuba inkqubo kacimicimi wombane ayihambisani nomgaqo siseko. Ngelithi ke ihlutha uluntu amalungelo athile abalulekileyo. Esisigqibo ke sibonisa ukuba nangona kungekho lungelo lokubonelela ngombane kodwa ke ukucinywa kwawo kubeka emnciphekweni amalungelo aquka ukhuseleko kunye nempilo epapashwe kwiBill of Rights. Ukufumana ulwazi ke mbukeli olthevetshe ngesisigqibo ngoku ke sizawuqhagamshelana nengcali yezomthetho umnumzana Mpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys. Mnumzana uZikalala masikubulise sikwamkele enkqubeni sibambe ngazo zozibini ngokuba wenza ixesha kunye nathi. Angikubingelele bese ngibengele kakhulu abele abahle emakhaya. Enkosi kakhulu. Mnumzana uZikalala masiqale ke sicacise ukuba kwenzeka kanjani ukuba inkundla ithi i-load shedding ayihambisani nomgaqo siseko kwaye luthini uluvo lwakho ngalomba? Inkantolo ibiyibuka la ithi cha senomthetho sisekelo eNingizimu Afrika osinikeza amalungelo ekumele ukuthi akabe khona abalekile nje ilungelo lokuthi sikwazi ukuthola impilo engcono noma sithi i-right to healthcare. Siphinde futhi sebe nelungelo lokuthi asikwazi ukuthi sivikelwe nelungelo lokuthi asikwazi ukuthi sifunde noma kungabe khona umuntu ozosala ngaphandle kuthiwa akakwazi ukuthi afunde ngoba nake insizwa zingekho. Biqiniseleke inkantolo noma ithi hayi siyazi ukuthi akukho la kubhalwe khona ukuthi siyakuthembisa ukuthi ugesi siyokunika ngaso sonke isikhathi kodwa khona izinto ezidinga ugesi ukuthi azibe khona ukuze sikwazi ukuthi isebenze kahle. Efana nazo nje ukuthi moya esibhedlela kufanele kube khona kuzoxhunywa khona ugesi ukuze umuntu akwazi ukuthola i-oxygen. Bakungeke kuchaza ukuthi lelo lungu loseliphukile. So inkantolo ibiyiqala lapho ke bese ithi hayi ngibone ngathi mina yonke lento eyenzeka la noma ngale ndlela eyiyona akuhambi kahle ngoba nohulumeni unikeza umsebenzi ukuthi hambe uyosicabangela usenzele kahle wenze into ekuthiwa ama-contingency plans noma uwenza amacebo azokwenza ukuthi ugesi awuhlezi ukhona. Sesihlaleke manje iminyaka ewu9 usinayo load shedding mhlawumbe singenela kweleshumi manje weshumi manje unyaka akukho kunyakazayo. Ayi sengathi sesiyacela ke manje noma siyakutshena ukuthi hambe uyofika namaplan usikhombise ukuthi amacebo akho ukuthi load shedding ukwazi ukuthi uyiqede uzokwenza kanjani lokho. Umsebenzi wakho kwena minister nabo bonke abanye abantu enisebenzisana nabo ukuthi wozana lamacebo then mase siwabonile sobona ukuthi by the time kushaya inyanga kaJanuary nzobe seniqalile nawenza umsebenzi siyibona load shedding ikwazi ukuthi inciphe. Asikhumbule abasho ukuthi abayiqede
kodwa bathi sinikezeni uplan yenu ukuthi i-alternative energy noma mhlambe ikuphi la nizokwazi ukukhona ukuthi nithole ugesi wesikhashana esikhathini salungisa inkinga leni nibhekane nayo. Kungaba ama-generator, kungaba ama-light azoba khona, kungaba iyo-negotiate ukuthi ischedule lesi se-load shedding iyiphi indlela esizohamba ngayo ukuze abantu abalapha ezansi bangatholi ukuphazamiseka kakhulu. Kuyabonakala into yokubana esisigqibo sithi urhulumente makakhangela indlela yokuqinisekisa ukuba indawo ezifana nezikolo namaziko ezempilo azawucunyela umbane ukususela ngoJanuwari ka-2024 njengoko usitsho into yokubana funeke by January 2024 kuba sekulungile. Ingaba lo mbono ubona usenzeka kwaye mhlawumbe ingaba angafaka uxinzelelo okanye ingcindezi kwisebe lika-Eskom ukuba mhlawumbe ayilungise le ngxaki? Angikholwa ukuthi Eskom uzohluka kakhulu kuyiplan asebenalo. Ngiyacabanga ukuthi baneplan yabo abayishoyo ukuthi cha ngokwamandla ukuthi singakwazi ukuthi sikwenze nake sizokwazi ukuthi sifike nabo. Sikhumbule bona ukuthi nabo banayo inkinga yezemali. Bese kuzobe inkinga yokuthi angeke sakwazi ukuthi siyakhise indle noma isiphehle mandla ngosuku olulodwa bese siyakwazi ukuprovide ugesi eNingizimu Afrika. Siya-understand lokho kodwa kushoyo inkantolo ukuthi ngikhombisa ukuthi alternative energy soyithatha kuphi la. Ngifuna ukunikeza plan yakho ukuthi uzokwenza kanjani lokho. Inkantolo ayifuni into enkulu kwavele fanele ngabe kade kwaqala ukuthi abantu baseNingizimu Afrika bawuthola ugesi ongaphazamiseki. Ibe khona into esibiza ukuthi ama-contingency plans. Asikhumbule from uhulumeni kazwelonke wesifundazwe even nowasekhaya kunabantu abakhona basuke bebiza ngokuthi ngama-accounting officers nabantu okusuke ukuthi makuthiwa kuhambe kahle siyebancoma sibatusa makuhambe kahle kabi ibona futhi sibheka kubona njengoba senza manje ukuthi madoda nithule nithini nibone izinto ezingahambi kahle liphi iplan eninayo eseduze ezokwazi ukuthi isinikeze into esiyifunayo. Kufanele ngabe ngale weekend besiphuma kuyona yonke leminyango esikhuluma ngayo noma ubukhuluma ngayo ibhedlela kungaba iy'kole kungaba amaphoyisa bebehlangene beyo-check ukuthi sinama-police stations amangaki kulama police station abanganani abangenabo ama-generator makuthiwa siyawathenga manje imali yakhona izovela kuphi makuthiwa fanele senze lento ekuthiwa i-emergency procurement soyenza kanjani ekufanele siyigade-ke kodwa nayo ngoba sesibonile ukuthi esikuyasilimaza lapha ngaphambilini nakade khona ukhuvetha abantu bayisebenzisela ukuthi bakwazi ukuthi benze inzuzo banothe ngemali kahulumeni kufanele ngaba bakwenzi lokho. So yizona izinto abangakwazi ukuthi bazenze kwenzela ukuthi le deadline ebekiwe yangoJanuwari bakwazi ukuthi hayi bayigcina mase bebuyele enkantolo bathi hayi inkosi enkantolo senze konke bekufanele ngabe siyakwenza. Umholo wethu njengoba ngoDisemba nangoJanuwari siwuzwile ukuthi siwusebenzele buka kuyakhanya kukho la kucishe khona kulezi ndawo buka wakhala ngaze ekuqaleni. Mnumzane uZikelele kwesisigqibo kukho apho inkundla ibalula khona ukuba ukusukela ngonyaka ka-1990 uEskom waxelelwa ngengxaki ezikhoyo kodwa wasonga izandla. Ingaba mhlambe oku kuya kwaba nefuthe kwesisigqibo senkundla? Kakhulu asikhumbule ukuthi inkundla ithi mina ngifuna ukuthi umuntu ofanele ngabenza umsebenzi wakhe awenze. Angifuni umuntu ozothathwa abeke esikhundleni ebesehamba yolala. In this case unabantu akade bekhona ka-Eskom noma sithathe kanje in the past 9 years akakazi Eskom angabi nawo CEO noma acting CEO. Ayikazi ministry la Eskom kade ubhile ngakhona ingabi nawo umuntu owu-minister u-deputy minister. Umbuzo uthi bahleli benzani sonke lesi sikhathi ngesikhathi besalindile ukuthi izinto zabo zihambe ngohlelo. Yini ndaba bengayilungisa izinto khona zizokwazi ukuthi zibe right? Yini ndaba bengenzanga sure ukuthi ngesikhathi sivele inkinga ile shedding ngonyaka wesithathu nowesine even nowesihlanu akhona lamaplan azowabeka ukuthi yiphi indlela esizokwenza ngayo izinto zikwazi ukuthi sihambe ngohlelo. Ibona abasifake kule nkinga sikuyona inkantolo kade ibuza umbuzo right ukuthi abantu ekufanele ngabe kade bekhona benza umsebenzi bebenzani. If kuwukuthi abawenzanga umsebenzi nina-ke sanikhona njengamanje ake nisinikeze amaplan azokwenza sure ukuthi zonke izinto ziyakwazi ukuthi zenzeke. Angikholwa ukuthi izobahlula lena. Sibonile ngesikhathi sokhuvetha akekho umuntu wayelindele kodwa zakwazi ukuthi indawo eziningi zikwazi ukuthi isababi yize noma mhlambe kwakho kakhulu then kwakuplaniwe kodwa kwakwazi igcineni ukuthi izinto zikwazi ukuthi zihambe ngohlelo. Into edingakala nje ngelo shedding ukuthi abantu abenza umsebenzi wabo baplana ngendlela afanele ngabaplana ngayo izinto bese zihamba ngohlelo. Kule nto ethethayo ndiyacinga into yobana umbuzo omkhulu kukuba aba banikezwe igunya lokuba bakhokele ingaba umsebenzi wabo uthini kanye le nto singazubona inkqubela. Ingaba oku kuthetha ukuthini kumasebe abandakanyekayo kuba kuwo lo mba isebe likamphathiswa uGwede Mantashe Xebeli yabandakanyeka uPrevin Gordhan kanjalo kunye noGqirha Ramaghupa. Ingaba oku kuthetha ukuthini? Kutheni nje kubonakala ngathi abazuba nawo amazinyo okuluma? Into ekhona ukuthi fanele siqale sivume ukuthi bonke leminyango yibalayo isebenzanga.
mhlawumbe umuntu esingakwazi ukuthi simxolele sanda ngena manje uminister we-electricity kodwa laba babili osanda kubabala sebehlala esikhundleni isikhathi eside ayikho into eshintshile in fact kube worse umbuzo bese uthi kushuthi amapha amacebo kade beza nawo ukuze bakwazi basibeke endaweni ethanda ukuthi bengcono iningizimu Afrika bahlulekile lapho so uma behlulekile umbuzo bese uthi iyiphi indlela esokwenza ngayo ukuthi izinto zikwazi ukuthi ishintshe nakhona futhi abekho amacebo abasinikeza wona khona sokwazi ukubona ukuthi bakushintsha noma ithemba lokuthi sezifike la khona uthi uyavuka ekuseni uthulile load-shedding ayikho uyofika nini lapho so sekuyisikhathi ke manje ukuthi even after inkantolo mayisiphumile abanikeza leli thuba ukuthi bahambe baphinde emuva kwi-drawing board basibuyisele into engathi i-concrete noma into ezwakalayo sekudlulile manje sekutheni bagade umqashi wabo noma umphathi wabo okumungameli walelizwe inkantolo isingenelile ukuthi cha ake ngizenze u-account nakuthina khona mangabe khona ungahambi kahle siyamthatha simusa phakathi ejele for let's contempt of court noma siyamhlawulisa noma sikhiphe order ukuthi hayi president awukuyibukisisa ukusebenza kwalomuntu ukuthi kungabe usasebenza ngendlela ekuyiyona yini izona zonke izinto lezi inkantolo kade emphasize kuzona ukuthi siyabona ukuthi engathi masiniyekelela nodwa sinithi nizokwazi ukuyisolve nodwa inkinga load-shedding ngeke sikwazi ukufika la sifuna ukufika khona sesithathile ke manje siqomoke nake sikwenza izinto zihambe ngohlelo iyaqhalabisa kakhulu inani eliyelakhutshwa ngu-SA Reserved Bank ekutsheni balonyaka isithi into kubana angalinganisa ifuthe layo le-load shedding ne-900 million per day siyaqonda into bana zininzi iintsapho ezithe zabandakanyeka okanye ezaluva unxunguphalo nesankxwe sayo ucimicimi i-load shedding ingaba oku kunika igunya aba balahlekelweyo ngenxa ye-load shedding kuquka kaloku oosomashishini abalahlekelwa ziibhizinesi zabo nyanzeleka into kubana zivalwe mba kukho nentsapho ezithe zabakanti ziyasweleka ezibhehlele ngenxa yokuba kunalo cimicimi ingaba mhlambe oku singabona umhlambe befumana imbuyekezo kurhulumente kungenzeka likhona ithuba lokuthi lokho akwenzeke kodwa kufanele sidlule into ezimbili yokuqala ile ukuthi either umuntu uzoziyela yedwa noma khanja ngesibizo ukuthi class action mekhanjwe nge-class action fanele ngiqale ngiyocela imvume enkantolo ukuthi cha enkantolo sicela ukuthi leli cala malingena labantu bangene bewumbimbi noma beyi-group khona bezokwazi ukuthi ba-prosecute kahle noma balifake kahle icala lapho kodwa kwesibili sokubaluleke kakhulu sekutheni mase kuthiwa senelifakile icala lenu naluwina kungabe u-Eskom uzoba nayo imali ukuthi ukwazi ukuthi nikhokhele because ukuwina kwenu icala akuchazi ukuthi automatically nemali izobe siyangena ngakusasa u-Eskom usengabuya besethi sakhala ngemali kusukela ngesikhathi sisakha ama-power station noma iphehla manzi namanje leyo mali asikakaze siyithole futhi manithi niyayifuna fanele understand ukuthi kahle kahle nifuna imali kahulumeni anifune yethu so yebo intunja noma ithubo lokuthi umuntu bakwazi ukuthi baye enkantolo babophe uhulumeni likhona kodwa kuzoba nzima ukuthi ukwazi ukuthi ukhokheleke ngokuhamba kwesikhathi ngenxa yalezi ingqinamba esibhekane nazo yikho futhi nenkantolo ngibona ukuthi ungathi ngenelela kakhulu la ithi khona ngoba ngenikwazi ukuthi abantu babuyisele endaweni ekade bekuyona leyo shedding ingakenzeki ake sibone ukuthi sinipressa kanjani la ukuze nikwazi ukuthi nisolve le nkinga once and for all singayitholi siba nenkinga efanayo leyo shedding sibe sinabantu abaseyikhundleni esibabekele ukuthi abagadi ukuthi makwenzeka ama-mistakes noma kwenzeka imishopho efana njengale bese beyangenelela bona bakwazi ukuthi ba-provide i-service esisuke siyidinga inkantolo ibalula lokho kakhulu Mnumzane uZikelele ungathi mhlambe angakanani amathuba okuba uhulumende aphumelele ekuceleni umngeni esisiqhibo ukucela umngeni yebo ngakwazi ukwenza ngoba uaphila kusokumnyango sokuvuliwe ngoba sokuzobusuthi in this case icela inkantolo Supreme Court of Appeals lapha eBloemfontein ibona ukuthi ngafika yini kwisigqibo esihlukile kodwa kubalekile ukuthi angikholwa bazokwazi ukuphunyula ngendlela lelicala lilona noma sitambe singathi kula mamrights ababhekane nabo abakwazi ukubalekela ukuthi umsebenzi wabo ukuthi kube khona ugesi abakwazi ukubalekela ukuthi ugesi awukho njengamanje abakwazi ukubalekela ukuthi awekho amaplan abawalethe ngaphambi kwenkantolo ukukhombisa ukuthi ugesi uzokwenzeka kanjani zonke lezo izinto ekufanele ngabe bayazenza ezingenzakalanga esilindele ukuthola ukuthi njengoba zingenzakalanga nje iyiphi indlela abazokwenza ngayo ukuthi kube covered singayitholi sinenkinga ngokuhamba kwesikhathi so noma ngabe kuthiwa bangakwazi ukuthi bayifake i-appeal angikholwa ukuthi i-appeal izobasiza asikhumbule by the way sifika la sikhona njengamanje already uMinister Pravin Gordhan ubesefake yakhe kuyiyona le nkantolo kade ichithi ithi hayi kahle ngqongqoshe siyabona ukuthi ngathi la uza ngendlela engekho right thina sisakhuluma into eyodwa ukuthi abantu baseNingizimu Afrika kufanele bakwazi ukuthi bathole ugesi Mnumzane uZikelele masibambe ngazibini ngexesha lakho siyathemba into yokubana uzoba nosuku oluhle enkosi kakhulu ngokuvundlisa isizwe
Ngiyabonga kakhulu libe nosuku oluhle. Enkosi kakhulu. Right, imbukeli we-Ekhaya Jikelele lowo ke ebesithetha naye ibinguye umnumzana Mpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys ebesichazela banzi malunga nesigqibo senkundla ephakamileyo ehleli ePitoli egqibe ukuba ukucinywa kombane akuhambisani nomgaqo siseko kweli. Ingaba wena mbukeli apho ekhaya luthini uluvo lwakho? Masithi qhwe evenkileni iqiniseka ugqushi usabukele iEkhaya Jikelele. Banyana yenza amalungiselelo omlenze wesibili womdlalo wokuhlungela iWomen's Africa Cup of Nations lapho izogadulisana khona neBurkina Faso eAtteridgeville namhlanje ntambama. Emlenze nokuqala lamaqembu abambana ngegoli ngapha nangapha eCote d'Ivoire ngolesine. uDesiree Ellis nezakhe ke bakulomdlalo nje bangenhla ngenxa yokuthi baphumelela ukuthola igoli ekuhambeni uma sebegijima enkundleni iLucas Moripe Stadium ngehora lesithathu ntambama khona namhlanje. Iqembu lika Ellis lazi kahle kamhlopheke ukuthi makhulu amathuba ukuthi lo mdlalo udlulele esikhathini esengeziwe unompempe nakuba lizobe lidlala ekhaya. Iqembu ke elizodla umhlanganiso lizozibekisela indawo emqhudelanweni we-2024 Women's Cup of Nations ozoba seMorocco. Kulindeleke ukuthi banyana ibambe iqini kulomdlalo kwazise phela ilona qembu elizobe livikela isicoco seAfcon kwabesifazane. Lo mdlalo ke mbukeli uzosakazelwa wona bukhoma ku SABC 3 namhlanje ntambama. Kanti ke iqela loMzantsi Afrika lamadoda lehockey lizibhokoxa lilungiselela imidlalo yeOlimpiki eFrance kunyaka ozayo. Eliqela kutshanje liye lazibeka ke okanye liye lazibekela indawo kwimidlalo yeOlimpiki zika-2024 ngokubetha ke iEgypt ngamaqaku 2-0 nansi ingxelo epheleleyo. uCheslin G ngumqeqeshi wehockey onamava kwaye uzenzile igama kulomdlalo. Sithetha nje uza kuqeqesha iqela loMzantsi Afrika kwiOlimpiki kunyaka ozayo. uMzantsi Afrika ukwindawo ye-14 kwihlabathi. Abadlali abaninzi boMzantsi Afrika badlala phesheya kolwandle. To qualify for the Olympics obviously is a massive honor. It was a hard-fought victory against Egypt. For us, it's to back ourselves as we normally do and give it our best. The last time we were at the Olympics, we won Germany for the first time. This time around, we would like to make a quarter-final at least. Omnye omdlali ofuna ukuzenzela igama kwihockey kukamva Jikelele. Lo kaJikelele utshunjwe kwiqela loMzantsi Afrika invitation eliza kuqhubisana neChina kwinyanga ezayo. Ndiyavuya kakhulu manda. Nisemncinci and I think bathatha chance and izobe experience for mina, so ndiyavuya kakhulu ta. I've known Cheslin G since the age of 4 or 5, obviously playing for the same or being part of the same Calvin hockey club, the same club. We've known him for a while, been working with him since club days, and obviously moving to NMU, worked with him for 2 years, and yeah, he's brilliant. I would say the best hockey I've played so far has been under him. Iqela loMzantsi Afrika eliqeqeshwa nguCheslin G liza kuqhubisana neFrance, Netherlands kunye neIndia ngoJanuwari eKapa. Ndinguzolani Moya weendaba zeSABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Kufanele silwe siyabumbana kodwa uma kufanele siqashane emsebenzini kunzima. Kubhlungu ungasebenzi kakhulukazi uma ungenawo umatikuletsheni. Bekufanele sibumbane okuqashwini nomuntu ekhala kwakhala isigingqi senhlupheko yadansi iNingizimu Afrika kanti sidansela ingoma ezohlukanisa ukufa nokuphila. Kwagcwala kwenyakanyaka nomshefane eindaweni zokudla nokucisha ukoma. Bantu abami niyona hayi ngoba ngisena kunikhuza nami lento yenzeke ngathi iphupho. Bengalele nami izinyembezi ngilokhu ngiyisula. Inhlupheko isikhombe ngezulu leza kancane kancane thina bendle emnyama siyaphangalala. Nkosi ungcinile kuba bonke ubhlungu ontanga yami bewushiya lo mhlaba. Wena wenza icebo lokuthi ngilibole namhlanje ilanga. Sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapho ke izinkanyezi zikhazimula khona. Lo bhlungu okuthiwa impilo bungishaya mina abantu bebhekile ngoba ngizwa amazwi abantu abelokhu bekhuluma lapha ekhanda lami. Omunye umele ingxenye yokulunga kanti omunye uphikisana nami uthi angiphambane nakho ukulunga. Lolu size ngilithwele lagcine selungiphoqa ukuthi ngize ngithwale ngezinto ebengafanele
ngilimele neze ngithwale ngazo sengifana nombulalo bezama ukuzidabula kule nkinga bekuyona lapho wangibulalela khona nhlupheko sekusela amaconsi egazi wona nje azoshiya ufakazi bokuthi ngike ngaphila kamhlaba ngakhokha ngomphefumulo wami nangezithukuthuku zami nje ngiphila kamhlaba sengikhathele ukulinda isitimela esingabuyi kuloku kuthiwa indoda ikhala indoda ifela ngaphakathi ukungami nesandla sendoda empilweni yami lokho kwangenza ngaphuthwa ezinye zezifundiso zempilo kuloku kuthiwa indoda ikhali indoda ifela ngaphakathi sengize ngaphelela na umoya ukulokhu ngicwila kulezi inyembezi ngazo ngicwila ngazo ngigwiliza mhlawumbe isomlulo sokuthulisa lo muntu ongaphakathi kumini intambo nomfo kaShaye uPatrick wazikhunga ngentambo emveni kokubathulisa amanye amadoda ebefa ngaphakathi baqinisile abadala uma bethi indle egagi yanetha ngoba bengathi ungathula ngempela yezwa moya wami uyekela ukutshela abantu ukuthi uyaphila ube uzazi kahle ukuthi uyafa ngaphakathi ngiyazi usuyanqena nokuthandaza wenqena ukuthi mhlawumbe ukukhuluma nomuntu okuzwayo bengakuphenduli ngoba uma ubikela abantu udaba lakhe indaba yakho bayithamunda ngawe emateksini ezitimeleni ngisho nakhona emabandleni webaba kanti wafelani wena kanti ubungafelanga izono zethu ezizenza kamhlaba kanti ubungathanga uzosiphatha kahle njengosana ngiyinkonko nje ngashiwo ubaba manje ngiseli nomama manje ngisibona isidingo sokuba indoda ngoba kuzothiwa ngingakhali ngifele ngaphakathi yemadoda akhulumani ngoba okuhlula amadoda kuyabikwa kwathula du kwakhala isiginci emsakazweni kanti umsindo wamabuthe ehostele bekade eqoshelana ngengezo badlene ekhaya lutho ilokho engenakho okwami nje ukufana nenja ilokho ikhonkothe emaweni lapho khona engezwa umuntu ngihamba ngilokhu ngiyikhuthaza ngamanga ngitshena ukuthi kuzolunga kusasa mhlambe isombululo sokuthulisa lo muntu ongaphakathi kumini intambo uRicky umuzi endlovu waqoqa ukotini kanti akaboni ngisho sefaka intambo eyitshela ukuthi uthayi ethulingiseleli kuyofeza impumelelo yakhe waqoqa ukufa kwamfanela sengibone ngathi impumelelo ukufa ngoba iningi lo ntanga yethu ababephumelele basanda gqitshwa isemanzi inhlabathi emathuneni baqinisile abadala amaguga lelizayo kusala emathuneni ngalo 2 rand bengisacela ukunikela nginikelela abantu abasha ikakhulukazi abantwana besifazane ukuthi mabangachithi isikhathi sabo othandweni ongena abafela empumeleleni nokulazi iqiniso ukube ngangigqoka izigubo zikanokushe zathengwa ngemali ebizayo babezongithanda bonke labantu sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapho izinkanyezi zikhazimula khona uzwide sonkondlo omankondlo izinkondlo mase zibhala zona ziyankondloza ngiyabonga Siphinde sikwamukele embukeli ekhaya Jikelele sibonge kakhulu ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi khumbula ukuthi sikhona lapha ku channel SABC lihayi kanjalo na ku SABC Plus wena nje kwakho ukuthi udownload i-app ebese ke uzokwazi ukuthi usibukele noma ngabe ukuphi na mangabe ke siqhubekela phambili ngezindaba esiniphathele zona mbukeli ngomfumfu iqembu lezombusazwe inkatha Freedom Party lifungise uMusa Zondi njengelungu lesishamthetho sesifundazwe umfundisi Zondi ke ungomunye wamalungu aqavile namadala eqenjini inkatha Freedom Party kumangaze abaningi ke ukubuya kaMfundisi Zondi kwezombusazwe njengoba ashiya ngonyaka u2011 ingabe yini ke le eyenze ukuthi abuye kwezombusazwe kanye nasekhala lakhe lidala okuyi-IFP kuzolisiza ngani ke iqembu ubuya kaZondi nanokuthi nje ke sikhona yini isikhundla asigaqele njengoba ebuya nje ukutholaka kabanzi ngalokho sixhumana naye umfundisi Zondi lapha ekhaya Jikelele umfundisi Zondi asikubingelele sikwamukele lapha ohlelweni sibonge kakhulu ngesikhathi sakho ngiyathokoza dadewethu ngibingelela abalaleli yebo umfundisi Zondi ake siqale nje ngokuthi mhlawumbe usitshele ukuthi yini eyenze ukuthi ubuye kwezombusazwe ngemva kokunyamalala iminyaka engaka ukubuya kwami dadewethu akusukanga kimina kepha ngicelwe imikhakha eminingi yomphakathi ongesibonje abaholi beqembu bangibuye umkhakha wokuqala ngicelwe yibo abefundisi bamabandla abakhathazekile ngokuthi kwaZulu Natal kwaba nengxushunxushu ezashiya imiphefumulo eminingi ihambile ngesikhathi esedlule ngakho ke kusefele ukuba kulungiswe isimo sozinzo phakathi kweqembu lenkatha Freedom Party kanye neqembu le-African National Congress ngangisekhaleni ke le ingxoxo zokubuyisana ngakho ke kubaholi abaningi ababekhona cishe sengifele ngedwa
owazi ukusuka nokuhlala ukuthi lezo ngxoxo zasukaphi zagcinaphi. Ngakho-ke ukuyiqhubela phambili kuyadinga kakhulu ukuba umuntu afake iqhaza lapho. Okwesibili, ukusiza ukubhekelela ukuba ifagugu noma lokho kuthiwa iligasi yomntwana waphinda ngene lingashabalali, ngoba kubaholi abakhona njengamanje nakhona sebeyingxisana kakhulu uma ngingasele ngedwa manje engingaphandle owazi iminyombo eminingi yezinto eziningi kusukela iqembu liqala kuze kube manje. Bese kuthi ke okwesithathu ke nokugcina abaholi ke abangicelele khona kube yikho kuba ngisiza ukuba abaholi laba bakhona basebenze phela ngaphandle ukuthi ke bakhwebhane baxabane okuyinto evamileyo ke enhlanganweni zezombusazwe. Yebo mfundisi, manje ngesikhathi ke usathenya kwezombusazwe ngabe zikhona yini izinto obuyiqaphela nje ocabanga ukuthi uma zingabe zingalungiswa iqembu lingaya phambili? Nakuba bengithenya kwezombusazwe kodwa bengingaqhelile ekuxhumaneni ikakhulukazi nomntwana waphindangene nabo abaholi, ngoba kokuningi bebefuna izeluleko ngokuningi okuthinta inhlangano nezombusazwe nezinye inhlangano, noma bengingasagijimi ke ngaphakathi kwemizila eyaphambili. Kodwa njengamanje okusemqoka kakhulu yikho lokhu kokuba phela nje behambile umntwana kwaphinda ngene bonke abaholi beqembu namalungu eqembu ayaqala nqa ukuphila esikhathini lapho umsunguli weqembu engasekho phakathi kwabo, nanxa ebengasewumholi weqembu kodwa ube ngumeluleki omkhulu ekhuza nalapha ebona seliphaphalaza khona. Ngakho-ke lokho kakhulukazi engicabanga ukuthi bakhale ngakho kakhulu ukuthi abasenayo umuntu ozongena ezicathulweni zakhe kulowo mkhakha kuphela wokuba ngumeluleki, base bethi ngcono ngisondele eduze ngikwazi ukubasiza ngiseduze. Yebo mfundisi, manje zithini ke inhlelo zakho njengoba nje usubuyile eqenjini nakho phela kuyiwa nasokhethweni ke ngonyaka ozayo? Izinhlelo zisho phela khona ukuthi umuntu nakuba ebhizi ngoba phela ngincelisa amawele ngikuxhake kuningi, kodwa phela vele nangesikhathi esiphambilini ngisebambe iqhaza elikhulu neliphambili ebuholini beqembu. Ngangivese nguxhakile nomsebenzi webandla ngoba ngithe ngithi ngiyana seyikhulwini zebandla ukuthi awu ake ningidedele phela nani ningiphumuze, bathi cha kwenzeka okubili, nathi siyakudinga ngapha nangale siyakudinga, kodwa kuphela nje siyokubonelela ngoba phela isikhathi siyazi ukuthi sizobe singanele ngendlela ejwayelekile. Ngakho-ke kusho ukuthi-ke ngizobuyela kukho-ke ngidle ngalo lolu ludala olujwayelekileyo. Kuzoba yikho-ke phela ukusiza ukuba iqembu likhankase ngendlela okuyiyona. Njengoba-ke kuyiwa okhethweni, kuningi okwenzakalayo ikakhulukazi ngaphakathi kweqembu. Abaningi abantu abaleseka iqembu besabela ukuthi abaholi laba bakhona bangabe bese bephendukelana bodwa baqhwebhane babukane ngesiqu zamehlo. Okwami ukusiza nje ukuba baqhubeke bahole iqembu kulezo ikhundla bakhethelwe kuzona, ikakhulukazi njengoba ke phela kuzo yiwokhethweni kuzoakhiwa amalist amasha nazo zonke lezo zinto. Angizele ukuba ngizogudluza abaholi abakhona, ngizosiza abaholi abakhona ukuba basebenze ngokuyikho bahole iqembu njengendlela leyo umsunguli wayo ayengathanda ukuba kwenziwe kanjalo. Yebo mfundisi, njengoba nawe ke ubalula umsunguli weqembu umntwana wakwaphinda ngene uShengu Sokalisa, njengoba sazi ukuthi kwakuliphupho lakhe ukuzwa ukubona iqembu iANC kanye neIFP bebuyisana, njengoba nawe usho ukuthi ezinye zezizathu ozele zona ingoba wawusekhaleni lalezo ingxoxo zokuthi kubuyiswane. Ngokho ukubona ubona ukuthi yinto le noma yiphupho engagcina lifezekile lomntwana leli ukuthi sibone iANC kanye neIFP ibuyisana? Ngiyakholwa kakhulu ukuthi kungenzeka lokho. Ngoba nabo abaholi bayo iANC siyaxoxisana nabo kusukela nje umntwana ehambile
sike sakhuluma kakhulukazi lapha kwaZulu Natal nabahlonishwa umhlonishwa uDokotela uZweli Mkhize, umhlonishwa umongameli uZuma, ukuthi asingayidedeli lento ukuba ihlehlele emuva siyise phambili, ngoba ibona abaholi ke labo ikakhulukazi esasise ingxoxweni nabo ikakhulukazi uba kwenziwe kuba amaqembu amabili adale ukubuyisana. Kanti ke nabaholi ke bayo iANC abakuzwelonke njengaye usekela mongameli uDeputy President uPaul Mashatile wafika ekushoneni komntwana wakhucizelela lokho ukuthi ubecela ukuba kungathi ngoba umntwana usehambile bese kuthi ingxoxo zokubuyisana bese izihamba kanye nomntwana. Yebo mfundisi, sibonga kakhulu ke baba ngesikhathi sakho lapha ekhaya Jikelele. Sikufisele nje konke okukhanyayo emsebenzini wakho lo subuyele kuwo. Sikufisele nje futhi nosuku oluhle. Ngithokoza kakhulu. Siyabonga. Umbukeli lowo bekumfundisi uMusa Zonde besixoxisana naye ke mayelana nokubuyela kwakhe eqenjini ke iIFP emva kwesikhathi esathatheke ikhefu kwezombusazwe. Njengamanje ke mbukeli sesigoqa lapho ke ezaleli ihora sesingena ke ehoreni lethu elisha. Kanti ke ngabe singena ehoreni lethu elisha mbukeli singena ngehamba phambili.